uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele izindlalifa zezulu. Namhlanje inkonzo yethu izothi ukuhluka. Isimo esiyisona sidala ukuthi ngichaze. Njengamanje abantu ababamba ulayini bathola idate ebuhlungu. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani mangithi buhlungu, idate ebuhlungu. Kusho ukuthi abantu sebeqalile ukulinda ngaphezulu konyaka. Belindile ngaphezulu konyaka. Ingihluphile ke lento. Yangihlupha ngo-2020. Ngesikhathi ngikhuleka ngibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngicabanga ukuthi kuba kusewo 3 weeks, abantu belinde 3 weeks. Ngathi Nkosi, uma abantu belinde kangaka, uma uzomngenisa nezulwini, le nto engikhulumayo ngeke ngikhulume. Khona sengithi ake ngenze iVN yayo nje ngicacise. Khona wonke umuntu ongenayo ngizomfakela le VN. Mhlawumbe phansi kwesihloko sokuvuma izono, angazi uNkulunkulu uzongihola. Ngambuza uNkulunkulu wangiphendula. Wathi uma umuntu ene-date nawe, number 2 ebhale phansi ngomngenise ezulwini. Ngikhuluma amazwi akhulunywa uNkulunkulu kumina. Wathi uma umuntu engabhali, ngimkhumbuza izono eziwu-10, luzofika usuku esewukhohliwe u-8, uSathane esewuhluthile esekhumbula u-2. Kodwa mayibhale phansi lezo zono zonke uzozikhuluma. Wathi ubatshele babhale phansi bese belinda usuku, ngoba uma lufika usuku lokufa ngizobangenisa ezulwini ngoba babhale phansi. Ngayilalela leyo nto, nami kufanele ngibe honest ukuthi ngezwa kodwa ngizwisisanga ngoba ngacabanga ngempela uNkulunkulu uzobangenisa. Wayesengiprovela ke kulezo nsuku. Kukhona owesifazane owangifonela, angisamkhumbula, angisamazi kuhle futhi ngiyabonga. Angixolele makuwukuthi usekhona egroupini. Kodwa kufanele ngikhulume indaba yakhe ngoba ngilisho igama lakhe. Ngiyaxolisa. Uthi, Baba uNtsibande, ngiyaphuthuma, ngiyacela ukukhuluma nawe. Kunesona engifuna ukuzivuma. Ngithi mina kuyena awukwazi ukuzivuma, awukwazi ukungenela ulayini. Kuba nje ulayini, ngizokunika idate. Bhala phansi njengoba sengikunika idate nje. Hayi ngempela ngabhala phansi, ngamnika idate, saqeda. Mase lifika usuku ngoba abantu angibengisayikhumbula izathu. Usethi Baba uNtsibande, yimina lo engangithe ngijahile. Uthi yazi inkinga yami kwakuyini? Ngithi angazi ndodakazi. Uthi ngakhipha isisu, ngenze abortion. Bengingalali, lengane ikhala ingikhalela njalo ebusuku, bengingalali. Ngiyiboniswe lengane ikhala ithi ngiyibulaleleni. Uthi kodwa wanele wanginika idate, ngabhala phansi lesisono, yanqamuka ngalelo langa. Wayesekhuluma uNkulunkulu kimi wathi bengifuna ukukubonisa ngikufundisa ukuthi uma umuntu ebhale phansi usethethelelwe. Kuphela kodwa akathembeke aligcine lolo suku. Ngoba uma engasethembeki aligcina lolo suku, intethelelo lakhe iyaphela ngoba ilele ekuthenini mina ngiwuNkulunkulu ngiyambona ukuthi usebhalile. Kodwa kufanele wena ugcine umkhulekela umcelela uxolo. Uma ingasizi kuzo umcelela uxolo, akaluceleliwe. So ngifuna ukuzoyidizelela leyo nto. Usumude kakhulu ulayini ngendlela ebuhlungu. Siyangizwa manje mangithi indlela ebuhlungu. Uma umuntu namhlanje ethola umhla ka-30 August 2023 elinde ukuvuma izono zakhe. Kodwa bhala phansi mntaka baba. Ake sibukeke lelizwe engilikhowuthile. Khona sizolibuka kancane ngoba ngicabanga ukuthi enye into edida abantu. Bacabanga ukuthi izono bazivuma kuBaba uNtsibande, kanti asivumi phela kuBaba uNtsibande, sivuma uNkulunkulu. Masifunda lapha kuJoshua 7 verse 19 no-20, ngeke ngimcaphune ngizomphinda. Uthi verse 19, uJoshua wayesethi ku-Akhani, indodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo,
uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. U-Akhani verse 20 wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Into esiziphawula la kuverse 19 uthi uJoshua, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye uJehova, kodwa utshele mina okwenzileyo ungangifihleli. So asikususe lento ukuthi sivuma kubaba uNzebande, ngoba mawuke wayigudluza leyo nto uzo-understanda mangithi bhala phansi, ngoba uvumi kimi. Ngesikhathi ubhala phansi uNkulunkulu uyabona, usekuthethelela, usekuhlanzile ngegazi lakhe, sekusela ukuthi wena uyigcine inkonzo ngokuthi ukhulume nobaba uNzebande ngedate yakho. Kodwa uvumi kubaba uNzebande, uvuma kuNkulunkulu, ubaba uNzebande uzokhulekela. Uthi uJoshua, Akhani ndodana yami, ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Mawubhala phansi usuthola idate, usumnikile uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvuma kuye, awuvumi kubaba uNzebande. Kodwa uzotshela ubaba uNzebande okwenzileyo ungamfihleli, ukhuluma iqiniso. Verse 20 usiyaphendula u-Akhani uthi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi. So kusemqoka ukuthi ubhale phansi njengoba ukwenzile ukuze ukhulume ukukhumbule. Manje abantu kabezwa abaqonde mangithi bhala phansi, abanye bathi abakwazi ukubhala phansi. Angazi-ke noma umuntu akazi ukuthi wakwenza kanjani isono, kodwa-ke usathane ongenza leyo nto akuvimbe, ubuyazi ukuthi uma ungabhalile phansi une-date uzofika esihogweni uma ingakafiki leyo date. Kodwa uma uhamba ingakafiki leyo date ubhalile uzofika ezulwini. I-VN-ke kune-VN-ke manje enye ngithola izolo egcizelela lento engiyishoyo. Ukwambuleleka uNkulunkulu kumina ukuthi namhlanje angichaze lokhu, bese ngithatha le VN yalo muntu angimazi ngamehlo, uyithumelile ebonga ukuthi unele wabhala kwenzakalani. Ngiyacela uyilalele bese ngamanye amagama lo line omude kufana nokuthi awumude, ngoba umbaba uNzebande sekunikile idate namhlanje ngo-3 ngiyalinganisa. Ubhale phansi wena, yebo mhlambe ziningi lezo ikhumbulayo asha u7 usuyibhalile, azisekho kuwe, sezisephepheni, sezithethelelwe. Yabona ulayini umude. Yebo-ke linda ukuze ugcine ukhulekelwe, kodwa kwele kamoya usuthethelelwe ngoba ubhalile phansi. Ngithi abantu abayithengelele notebook anyana encane engathi angazi uma uyi-2 noma yini, kodwa encane nje hardcover, uyithengele yona, iyangena ephesini mawumama, iyangena emabhlukweni namaphayethe amakhulu, uyifakele lento uyiphathele yona. Uthi usetekisini noma ukuphi mawukhumbula isono, uthi shuye eceleni usiyabhala, uzibhalele lento yakho, uzihlanze uzingcwelise phambi kaNkulunkulu. Ngiyacela bangcwele, ubuke kumuntu ulayini awumude lo line lo, useduze mfushane ngendlela emangalisayo. Ngiyethemba-ke kuzwakele bangcwele bengifisa ukucacisa leyo nto ukuthi ulayini awumude. Kubiza ukuthi wena bhala phansi uma usune-date, noma-ke thola idate iqala ubhale phansi, noma qala ubhale bese ucela idate, ngoba idate uzoyithola uma usuyicelile. Uma usuqedile ukubhala leso susibhalile asisekho kuwe, sesisephepheni, sesithethelelwe, ubhale esilandelayo kanjalo uzobe sekusiza uNkulunkulu enkingeni yakho oyifunayo. Kakhulu uma sesikhuleke nawo uRoma 10 verse 9 uzobe usekusiza uNkulunkulu ngoba uyakubona ukuthi userious. Kodwa qikelela ukuthi appointment yakhe ingageji, ikude impela yona ngiyavuma, ingageji, kodwa wena usuthethelelwe. Ngithemba ngezwakala bangcwele. Ngikhuluma lokhu ngikuKristu, ngikhuluma lokhu ngikuNkulunkulu, ngeke ngidlale ngawe, ngeke ngiqamba amanga. Ngiyacela ke sithandaze. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu ngiyabonga, sengikwenzile othe ngikwenze. Nkulunkulu wami, basize abantwana bakho. Siyazi ukuthi baningi babiziwe kodwa bambala bakhwethiwe, khona bangezukuzwa ngisho sekuchazwe ngale ndlela, ngoba vele babiziwe kodwa bakhethiwe. Kodwa ngiyabakhulekela nabo ngoba bafele esiphambanweni.
basizeke Nkosi egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu nomusa uthando sithanda ngalo. Amen. Nami lento eyenzakalayo bangcwele intsha ngifundiswa uNkulunkulu usuku nosuku. Ngakho-ke lalela-ke i-voice note elandelayo uze umntwana kaNkulunkulu efakaze egameni likaJesu. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ikhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizothola ubufakazi ngokuba sekhaya lezwi. Ekhaya lezwi ngingene ngo-Agasti. Ngingene ngiwumuntu nje umuntu obenenhliziyo ebuhlungu, umuntu obenamagqubu, umuntu obegcina ubuhlungu enhlizweni. Kukho konke okwenzakalayo ngigcina ngaphakathi enhlizweni yami. Kodwa ukungena ekhaya lezwi-ke kungisizile kakhulu. Sengiyakwazi nokuthi yabo ngibe nesikhathi lapho nje ngiy'thola khona ngihleka, ngi-right, ngikhululekile. Bengingakwazi mina ukuhleka empilweni yami. Bengumuntu nje obehlezi ethule ngaso sonke isikhathi, obehlezi nje ethunikala enhlizweni. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya lezwi. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngifisa nokuthi ubaba uNsibanda uNkulunkulu ambusise benomama. Ngey'mfundiso azenzayo mihla namalanga ziyangikhulisa, ziyangisusa lapho engisuke ngihleli khona, ziyangisusa endaweni yobumnyama. Engikukhulekelayo njengamanje ngikhulekela ukuthi ekugcineni ngigcine sengilazile iqiniso ngoNkulunkulu, ngoba ngiyafisa ukuthi ngenze kahle empilweni yami. Ngiyafisa ukuba ngihlukane nezono. Ngiyafisa ukuba ngihambe endleleni ngibe umntwana kaNkulunkulu ngokuphelele. Sengiqalile-ke ebhukwini lami ngiyabhala izono, ngiyabhala, ngiyaqhubeka ngiyabhala. And mese ngibhalile futhi ngiyawuzwa umthwalo ukuthi uyehla. Mese ngibhalile nalolu valo ebengijwayele ukuthi ngibe nalo luyehla nsuku zonke. Ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu angisize ngikwazi ukulwisana namadimoni, ngabonakala ngiphazamisa endleleni. Okunye-ke ngizothola ufakazi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Shuthi la ekhaya kunomoya okhona omubi ojwayele ukunokha ebusuku masilele. Uyanokha emnyango, unokhe nje odongweni, nangaphakathi endlini ngesinye isikhathi uyangena unokha umoya omubi. Kodwa kuthe ey'nsukwini nje wafika wanokha, ukunokha kwawo unokhe nje kayi-one. Ngakhuleka ngathi ngabiza leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi kathathu. Ngase ngiqeda lapho-ke ngawuqalekisa umoya ngawutshela ukuthi awuhambe uyosho esihogweni. Kwaba ukuthuleka nje lapho kuze kube namhlanje. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukuba sekhaya. uJesu Kristu inkosi baba noma ngizothula ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu angenzele khona. Okusho ukuthi ngingakaphenduki ngingakasindiswa, ngangiyintombazane eyisigebengu kakhulu, qola abantu iy'mali. Kwafika lapha ngikhulelwa khona, kushuthi ngakholelwa ingane yomunye umuntu, ngase ngayondlisa omunye umuntu ngithi yakhe. Emva kokuphendula lokho kwakungidla kakhulu ngoba ngase ngifisa nokuyibulala nje. Ngifica nje ngiyaphenduka, ngifica ivangeli impela ngikwi-process yokuthi nje sengiyayibulala ngoba ngase ngibona ukuthi nangu umntwana uyakhula and lo bhuti lo usazi ukuthi umntwana wakhe kanjalo kanjalo. Ngingene ekhaya lezwi ngifundiswe indaba yokuvuma izono, ngiqale ngibhale ngoba lesi sono sasingidla. Emva kwalokho kwasuka umthwalo emahlombe, kodwa enhlizweni inhliziyo ithi usukile umthwalo, but kunalokho enhlizweni okubekayo ukuthi kufanele uzivume leso sono, uhambe uyozivuma kulo muntu lo omondlisele ingane le. So uNkulunkulu wangisiza, wangipha amandla, ngangena 21 days. Emva kwalokho uNkulunkulu wangipha amandla, wangipha isibindi, wangipha incwadi kuDeuteronomy 31 uverse 6.
Ngiqinanima isibindi ningesabi ningashawa uvalo ngakho konke. uNkulunkulu wangipha nje amandla, wangipha isibindi, wangipha namaHubo 31 verse 24 kanye no-Isaiah 41 verse 10. Ngesabatho nje leli ngoba into beyingidla le. Ngesabatho nje leli esiphuma kulo. Ngicela ukuthi sihlangane nalo bhuti edolobheni. Ngifisa ukuzomchazela nje yonke into mayelana nomntwana. Ngase ngamtshela-ke yonke into ukuthi kwenzakalani. uNkulunkulu omangalisayo washo ukuthi ngesikhathi ngikhuleka ngithi ngicela ukuthi uNkulunkulu angihambele phambili. Ngempela uNkulunkulu wangihambela phambili. Uthi wabona ngephupho. Kwafika iphupho umuntu emtshela ukuthi le ngane le oyikhulisayo akusiyo yakho. Uthi nje ubeselindele mina ukuthi ngizomtshela. Uthi ubelindele mina ukuthi ngithembeke kangakanani ngizomtshela. Ngawubuka amandla kaNkulunkulu and lo muntu lo uyingozi, unesibhamu number 1. Washo nje wathi ukube ngempela wafika ngalesa sikhathi wazongitshela lento le bengizokubulala ngibulale kanye nengane. Ngayibuka i-protection and ubesiphethe ngiyokhuluma yonke lento besiphethe sibekela ethi ngithi uyasibo. Bengizokubulala wena ngibulale nomntwana kuphele ngane. Ngambuka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngempela ngisho ngambone kangakanani Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Abampostoli, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiyambabaza, ngibuka ubuhle nokuthembeka kwakhe ngempilo yami. Ngithanda nje ukubonga kakhulu imikhuleko, kakhulu Roman 10 verse 9 nomkhuleko nge-18 May. Umkhuleko wangithumelela wona baba. Namandla umkhuleko, namandla umkhuleko. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kungokunye nje uma ukhuleka nje, ukhuleka nje. Kokunye uma usukhuleka futhi usuhlaselekile. Yila ubona khona ukuthi umkhuleko unamandla. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ehlengile ukuphila kwami. Nokungihlanganisa nje ukuthi ngingene kule group. Bazalwane, kuningi kakhulu ubufakazi. Ngike ngahlaseleka kakhulu, kodwa ngambona uNkulunkulu engenelela ngoba uNsibande. Ngiyadlula kuba uNsibande ngibheka uNkulunkulu uhlezi esho ethi ugitshelwe impela. Sibonga uNkulunkulu ukuthi avuse indoda yakhe ayithembayo, ehlonipha izwi lakhe. Nobunye ubufakazi futhi umntwana nje uzothena 13 ngoFebruwari. Umntwana uke wabambeka kushuthi ukuze wagwinya inyama kanti nethambo. Yasitake. Sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi. Laphuma elicije kanjani, bengithi ngizolishutha. Elicije kanjani ithambo bazalwane. Jesu. Futhi bekungenze kokunye. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Nokumethemba nje uNkulunkulu kakhulu, kumethemba uNkulunkulu. uNkulunkulu yasimangisa, uNkulunkulu yasithobisa. Ngiyathanda nje ukudlulisa abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Asihlaleni kunomvuzo ukuhlala enkosini. Siyabonga kakhulu baba umpostoli. Siyacela nje inkosi isigcinele wena, ikubiyele nekhaya lakho nomndeni wakho, ikubiyele nekhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova. Singumndeni bazalwane, ngibona ubunye nje kuleli khaya, ngibona uthando, sasazani kodwa nje nalokho nje ukuthi siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa egameni lenkosi yethu. Sibonga iy'fundiso, sibonga amaqiniso akhulunywayo lana, sibonga uvunywa kwezono ngoba kwamanye amabandla ayiphathwa le ndaba ngenxa yokusabela inamba yokuthi mhlambe inamba izophunguka, kodwa nje sibona uNkulunkulu ekhuluma amaqiniso ngomntwana wakhe. Kuyena uyathatha noma uyashiya. Ngilazi linjalo-ke ivangeli, you take it or leave it, kodwa nje amaqiniso awahlala obala egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ekuseni kubangcwele bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ekhaya lezwi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, nginobufakazi lana sofakaza ngokuvuma kwezono. Ngingene empini kakhulu, ezimpini before
ngiyovuma izono ngokuyimpi nje, ngiba nevalo futhi ngize ngibona ukuthi ayi angisaphumeleli kulento. uNkulunkulu wangivumela ngavuma izono. Bangcwele, angikaze ngezwa ukuthula okunje, angikaze ngizwe ubumnandi obunje. Kumnandi. Ngiyagcugcuzela kakhulu kubangcwele ukuthi abangakavumi izono, uNkulunkulu alisize nize niyofika. Kumnandi, umzimba wami ulula, bengihlala ngigula. Bangcwele, ngiyambonga uNkulunkulu. Engithanda ukusho namhlanje ukuthi ngisindisiwe ngomusa, ngenzela umusa, ngibone umusa, ngisindisiwe. Nge-11 zikaNovemba 2024 uma ngithola insindiso, izono zami zaqolelwa, ngaqala ipheji elisha, konke kwaba kusha. Ngiyambonga uNkosi Jesu, ngiyabonga ngendlela esimangaliso. Nginenjabulo, ingathi ngingamemeza ngithi ngisindisiwe, izono zami zicolelwe. Ngampela izono zami zicolelwe. Abazalwane, angikhulumi manga, angezwe ubumnandi obumje, nginokuthula, nginobumnandi. Ngiyambonga uNkulunkulu Jesu, ngiyabonga. Ngibonga amazulu ayavula ukuthi noma beninovalo kodwa ngaphikelela ngaya. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalomkhulu ubaba uNtsibande. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu amfihle uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kwaba nangimama, bingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyaxolisa ukuphuza ukuletha baba ubufakazi. Ngizoxolisa kakhulu ngento engiyenzile engifisa ukuthi nabanye bangayenzi. NgoLesine kuzosa kuba uLesihlanu ngibe nephupho lana engazuthi ubaba ubengibiza ukuthi uyangithuma. Kade kunama-branch nje ahlukahlukene ehleli ngokuhlukana kwawo ama-branch kuleli hholo leli elikhulu. Mese esengithuma kulokhu kokugcina angithume ukuthi angiyobiza omunye usisi engazi bekuyisikhathi sakhe sokuvuma izono. Mefika lo sisi lo ufika uliphethe i-exercise lakhe. Ngi-understand khona lapho ukuthi abazalwane sebebaningi kakhulu abadinga ukuvuma izono, ngale ndlela ukuthi nobaba akasenaso isikhathi esanele sokuthi abavumise izono. Usevesane nje abe nesikhathi esincane kakhulu sokukhuluma nabo okuningi ngenxa yokuthi kubhaliwe exercising bese vesane athathe exercise. Ngi-understand khona lapho kube ngazi bekunomlilo la liphonsa khona i-exercise. Mese ubaba esebuza elami exercise alikho futhi angilibhalile. Mese-ke ngikhumbule khona lapho ukuthi kambe ngagcine ngibhalile exercisini. Ubaba wase wachaza ukuthi uma ngabe uyibhalile izono zakho kodwa ungachazanga, ungacacisanga, kufanele wenabe uma uchaza isono. Ngakhumbula ukuthi mina kambe ngagcine ngizothenga elinye i-exercise ukuze ngichaze. Ngamanye amazwi ngiyafana nomuntu ongayivumile izono. Umoya wami wabuhlungu kakhulu baba, kakhulu. Namanje umoya wami ubuhlungu, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi angibuyise endleleni, angikhumbuze futhi nokuthi ngagcine ngithe ngizolithenga i-exercise. Likhona i-exercise lokuthi ngikwazi ukuyichaza zonke izono zami. Ngifisa ukuthi nabanye bangayenzi lento le engiyenzile, ngoba akuthina sonke uNkulunkulu baba azosenzela umusa wokuthi asikhumbuze ukuthi senze amaphutha. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa kakhulu.
uJesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi Tata. Ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu Kristu ophilayo. Ndicela uzisa obubungqina Tata. Tata, ndiyabhala inkonzo yokuvuma izono, ndiyavuma izono zam kusukela ndiqalile ukubhukha. Njengoba ndibhala, Tata, ndiyambona uThixo esebenza empilweni yam. Tata, xa bendibhala kuyandimangalisa ngezono zeenyangi endizihambileyo, zonke iinyangi endizihambileyo. Kwathi xa sendibhala enye inyangi yayindinikeze umthetho wokuthi yabona ke namhlanje njengoba olu suku lanamhlanje ndicela uzungabulisi mntu. Ndithe xa ndibhala eso sono Tata, loo sentence yoba yathi le nyangi ndingabulisi, kwabe sekuqatha entliziyweni yam kubekeke ukuthi yiloo nto kufumaniseke uba ngamanye amaxesha andinamdla wobulisa abantu. Sometimes ndiyamgqitha umntu ndingambulisi ngoba inyangi eyayindinyanga yandinika umthetho uba ndingabulisi mntu ngalolo suku. Tata, ndakhala. Naxa bendibhala isono sethathu Tata, ndeva amadimoni ukuthi ingathi khona amadimoni aphumayo emzimbeni wam. Ndeva ndiyafila. Ndiyambonga uThixo Tata kakhulu. Nditsho nenkanuko yenyama yehlile, ibindihlupha kakhulu. Kodwa noko ke andifuni yehle nje, ndifuna iphele. Ndiyamkholwa uThixo uzayiphelisa. Ndiyabulela kakhulu Tata. Inkulu ingummangaliso imisebenzi kaThixo. Ndithi xa ndijonga ndibuka, bendiziristarishile ebukumkanini bobumnyama. Tata, ndiyambulela uThixo kakhulu. Ndisaqhubeka ndisabhala izono zam. uYesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama Nsibande egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyabonga kakhulu ukuvuma kwami izono. Mangivuma izono, ngazivuma izono zami zonke. Baba uNsimande, ebekade kungikhathaza kakhulu amaphupho. Bengithi mangiphupha njalo belingihlupha leli phupho, ngivinjwe umfula. Ngithi ngiyangapha ngivinjwe umfula, ngiyangapha ngivinjwe umfula. Naney'ndonga, ngihambe ey'ndongeni nje ezinkulu, iy'ndonga ey'sabekayo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sezingivumile izono zami. Impela leli phupho angisaliphuphi, kusukela lapho nje angiliphuphi leli phupho. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angihlanganise nawe Baba Nsimande. Ngivume izono zami egameni likaJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu umusa wenkosi yethu uJesu Kristu inkosi.